Jesus' name. Ngothokoza. Yo yo. Sathana akanaso isabelo bomama empilweni zethu. Sathana akanaso isabelo nasebantwaneni bethu. Bangathi singakhuleka ngamandla simcele uJehova ukuthi abe nathi. Sizongena manje kwinkonzo esizophathelwa umama wethu uMama Sibiya ezosazisa uhambo lomama benkululeko. Amen. Bathandwa. Yeka inhlanhla. Ngibingelele intambama endlini kaNkulunkulu. Ngibingelela amakhosazana ezulu. Ngibingelela ababelethisi egameni lika Jesu. Kunezwi la engizolifunda encwadini kaMateyu ka-29:28 evesini lika Mateyu 11 verse ka 28 no 29. Hallelujah. Hallelujah. Eyesibili iku 1 Corinthians 3 evesini lika 10. Hallelujah. Njalo ngiyovuma njalo ngiyavuma
Hallelujah. Uzoqala kule kaMateyu 11 ufunda uverse 28 no 29. Isihloko sakhona sithi uJesu uyamdumisa uyise emema abahluphekileyo. U28 uthi zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo mina ngizakuniphumuza. Bekanijoka nami phezu kwenu nifunde kimi ngokuba ngumnene ngithobekile ngenhliziyo khona imphefumulo yenu yakufumana impumuzo ngokuba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula. Hallelujah. Hallelujah. Bese ngiza kule eyabaseKorinte abaKorinte bokuqala ngizofunda uchapter 3 evesini lika10. Isihloko sakhona sithi ukwakha phezu kwesisekelo esiyiso. Ithi ngokomusa kaNkulunkulu engiphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo omunye wakha phezu kwaso. Kepha kube yilowo nalowo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esimuJesu Kristu. Kepha uma umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshe anenani nemithi notshani nenhlanga, umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala ngokuba usuku luyakudalula lokhu kwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani umlilo uqobo uyakuvivinya. Lapho kukhona sethu esithi nobani emkhunjini. Beka ukuthi umkhumbu onawo unobani. Ngithanda lo noJesu. Ngoba lo la kukhona khona uJesu izinto zenzeka. Kodwa zenzeka ngokukholwa. Uthi uJesu zanini kimi nina nonke nikhathele nenisindwayo. Uyazi ukuthi ukhathazwe yini, ngiyazi ukuthi ngikhathazwe yini. Manje sinenkinga yokufuna ukuzithwalela uthi yena naloko kusinda uthi makulethwe kuye uthi lilula yena ijoka lakhe. Mina kulowo mkhumbi loyo ngithanda lo onoJesu lo ofaka isimemo sokuthi izanini kimi nina nonke enikhathele nenenze njani nenisinda. Bese Paul mayifike eKorinte abesebuza esho ukuthi kunendawo lapho kufuneke kwakheka uthi akubheke ukuthi mawakha wakha kanjani. Uma kuzokwakhiwa isakhiwo esithize kuzinhloli zizohlola inhlabathi ukuthi ifanele yini ukuthi kungabekwa kuyo leso sakhiwo. Manje uJesu veza isakhiwo ukuthi uyazi ukuthi wakhe kanjani. Akube naloyo azi ukuthi wakha phezu kwasiphi isekelo. Asikho esinye. Asikho esinjidwala yitshela nqatshwa abakhi. Elinhloko yegumbi okuyilo kufanele sakhele phezu kwayo. Nathi sisase inkululeko ngithi bekungathi singakha phezu kwesisekelo esiyiso esiwuthi lesesenze ukuthi siqala umsebenzi. Ke ukuthi enhlizweni nami ngithi oqalile umsebenzi uzofeza. Hallelujah. Manje nami ngeke ngichithe isikhathi esiningi nginezinto lokugcina ngizolifunda bese ngihlala phansi incwadi yamaHebheru ka3 ngifunda ivesi eyodwa.
ithi ngokuba ileyo ndlu yakhiwa ngothile kepho wakha konke uNkulunkulu. Haleluya. Bonke bangakha abantu. Singahlala sikhulume sithi manje senza ukuthi. Kodwa owenza konke uNkulunkulu ongene nasemqondweni ukuthi manje nizoqala la nenze kanje uyangenelela yena noniqoqayo uyangenelela. Senzohlala phansi nami ngifuna ukusho umlando walenkululeko. Lenkululeko yethu sayiqala mhla ka22 April 2021. Sihamba nje endleleni. Sayiqala su8. Haleluya. Ukuthi ake sisondeleni siyobona lesihlahla ukuthi kungani sivutha singapheli. Haleluya. Kwakuwumama uSibiya, umama Mdakane, umama uSithole, umama Ndlovu Sithebe wase General, umama Mkhumalo uThoko, umama uZulu, umama Nkambule, umama Dlamini. Amen. Kwathi ngeviki elandelayo saba yi20. Haleluya. Yathi qala iphela inyanga saba yi50. Akukho ke sihleli ngakho sihleli nje ngokukhumbuzana ngezwi. Ukuthi uthe uNkulunkulu owesifazane ufuneka enze njani. Manje ngibonga umama wami umama Zungu nogogo Nsibane. Ngangena kule crash yakwaZungu 17 years. Ngididokwe la khona. Haleluya. Haleluya. Ngangifundisa ukuthi u9 o'clock kuyalalwa noma ngiyafuna noma ngifuni ngizolala. Ngafundisa ukuthi leli idokwe ukuthi noshukela noma unalo ngeke ukuthi awulifuni. Okusala yidokwe lizoqinisa amathambo. Amen. Haleluya. Amen. Ngadlula ngaya kumama Nsibane ugogo yethu. Ugogo wethu wasengifundisa yena manje ukudla amathambo nesobho. Haleluya. Ukuthi ngihambe endleleni ngiqinile ngiyabonga abaholi bami. Ngithandile nje ukuthi kulo hambo lolu kuvele kuze nina nizobusisa lo hambo ukuthi la indlela iyaqhubeka ngoba nje ngididokwe la ngathi isobho la makabonga uNkulunkulu. Ngiyathanda igama lokuthi ungakhohlwa la ubuya khona. Nganye mfuzi. Ukuthi kufike isikhathi sokuhlukana kunenjongo kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu athi kwake kwahlukana uAbraham noLot kwathiwa wena lusa la wathi kodwa belusi bethu abalusa kodwa thina singaqabani ngoba singabazalwane aqatsheleke uqhuba nje uvuthela icilongo njengoba lisavuthelwa namhlanje. Haleluya. Manje la ngoMay sasesiwu20 kwaphela unyaka saba yi50. Haleluya. Yilokho nje ngokuchazayo kuba mama bonkululeko ngithi bantwana bakaMkhulu sihambeni ngalawo mazwi. Simqaphele uSathane. Akasamuntu uSathane akasabi ibishop akasabi archbishop futhi ke uthe uPaul mayifunde eRoma ngelinye ilanga ku chapter 8 verse lika 18 kunesihloko sithi abantwana bakaNkulunkulu bazongena ekuphileni emva kweinhlupheko. Kuzoba yinhlupheko nje ukuthi ihlobo lwenhlupheko as long kuyilolu nje oluzofuna ukuthinta inhliziyo alizanga ukuzosibulala kodwa aluzukuzosiqinisa ukuthi siqine naziza ukusuka leinhlupheko ngoba kukhona thina ziyumjovo ezosijova ukuthi siqine amathambo kube nanemkantshe ephilayo. Inkosi yomusa ibusise. Amen.
sisasengaka sasinganayo ne-uniform yethu sizoyigqoka, sasinganayo ngisho ihembe, sisahamba nje endleleni ukuthi ubaba uzosho wena ukuthi sekuyisikhathi eside nizungeza le ndaba, ake nishintsheni nibheke ngapha. Amen, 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 amen. Siyabonga Mungu ukuthi usazise ukuthi kuleke kuyaphi kahle. Siyabonga nje ukuthi nokho le-80 ibe seseyibeletha yena i-50. Siyabonga kakhulu bomama bekhuleko. Sizongena kuyikhwaya, sinekhwaya la ekhulekweni. Sizocela nje iphakade izilungiselele ngokushesha, ingasimosheli isikhathi. After yona sizola sizongena ezweni lethu lokwendlala sizophiwa mama wethu uMamthasibento. Swahili.
sengibona mama lapha emhlabeni nabo bayakholwa bahamba noJesu uyabanakekela manje ngihlushwa yini sengibona izintombi lapha emhlabeni nazo ziyakholwa zihamba noJesu uyazinakekela manje ngihlushwa yini sengibona izintombi lapha emhlabeni ziyakholwa zihamba noJesu uyazinakekela manje ngihlushwa yini Usithathe down yebo singenu down wasibeka wasenza kubeka Nkosi usiphumelelise usithathe down yebo singenu wasibeka wasenza abantu kubeka Nkosi usiphumelelise usithathe down yebo singenu wasibeka wasenza abantu kubeka Nkosi usiphumelelise moyo ngcwele moyo ngcwele thatha nantu lwakho moyo ngcwele moyo ngcwele moyo ngcwele thatha nantu lwakho moyo ngcwele moyo ngcwele Lutho wasibeka wasenza abantu kubeka Nkosi usiphumelelise usithathe down yebo singenu wasibeka wasenza abantu kubeka usiphumelelise usithathe down yebo singenu wasibeka
uNkulunkulu wasibeka high wasenza abantu akathathanga mina ngedwa usithathe sonke uNkulunkulu wasenza abantu haleluya bantwana le ichoir ke le it's an international choir iphuma from overseas sengenzela ukuthi ke uma ngabe uyayifuna le choir kunama contact details ukuthi uzongithinta but if uyayithatha le choir uyithatha at your own risk ngoba uma ngabe usukhokhile there is no refund and awuzukuza kimi uzongitshela ukuthi mama Mthakane bengicela refund ngoba ikhona le ngoba ngathi angitholisisanga kahle there is no refund you take this choir at your own risk kodwa ngifuna nje ukusho ukuthi these are international choirs from London hallelujah siyambonga uNkulunkulu sekukhulunyekiwe noma singakafiki la sifuna ukuya khona kodwa will make sure ukuthi lenkonzo siqeda wonke umuntu ewuzwile uNkulunkulu ukuthi uthini mama wami mama Nsibande Nkosiyami Jesus mina nginabo mama yazi yeah hey nginabo mama yeah Nkosi uJesu siyabonga Nkosi nginabo mama mama Zungu ugogo wami ngithi noma ngithi mangikhuluma naye ukuthi ugogo yazi ukuthi there's one thing bengiyithanda kumama Zungu sisafika lapha ya emkhulekweni ufike ungekho prepared nokuthi uzokhuluma mama Zungu athi izwi solifundela wona and then ufunde izwi awazi ukuthi uzolichaza ulithini mawuqedile athi ufundela manje kanjani and wena ngaleso sikhathi uyabona ukuthi awushongo lutho athi ufundela mnandi nawe uphume wazi ukuthi kusho ukuthi ngikhulime kamnandi kodwa ubungashongo lutho basinikeza ngesibindi sokuthi mangizoya kuMama Msibande ngiyakuMama Msibande kodwa ngithola umama very stupid ukuthi uma ngabe athinda kayifuni futhi angeke alokho uzovela kuthela ukuthi yabona Mama Mthakane ke la uphethi then ke ngahamba ngalento leyo ukuthi kumele ukuthi ngazi ukuthi uma ngabe ngiyenzanga kahle ngenzanga kahle siyabonga ngabo mama wami Dr. Mbokazi isihlobo sami lesinkosi yami amen ngenzela ukuthi nazi ukuthi nginazi ihlobo haleluya ukuthi noma ungangidelela nje ngizovela ngikubayise kuMama Mbokazi sina kule nkonzo abantwana basekhaya ewuthintayo nje umoya wami theme yethu ithi ingabe unobani emkhunjini kimi ke kufika indaba yokuthi uyathanda yini ukuba semkhunjini yayikhona neminye imkhulu kodwa wena uyathanda yini
ukuba semkhunjini. Kodwa ngiyabathanda abafundi ukuthi uma sebesemkhunjini ngiyacabanga ukuthi abenza konke abakuthandayo. Bakhohlwe abafundi ukuthi ukhona usimakade kangaphakathi. Uma ngabe umkhumbi uzamazama, bayayibuka le ndoda le lapha ngaphansi ilelele nje ithulele. Bathi kule ndoda ungathula kanjani kunje? Sikule nyanga abantwana basekhaya ukuthi angeke siu-celebrate inyanga yabomama from the 9th of August kuze sifika on the 31st of August. And then kumele ukuthi manje sibuzane ukuthi uyezwa noma ngaba uzwa na. Ngithanda uPaul makazothi thina siziboshwa enkosini. Yazi uma ethi siziboshwa enkosini angeke kwenzakale ukuthi uhambe nomuntu ongaboshwanga. Uhamba nomuntu ongaboshwanga ilanguage izoba different la. Uzobe wena uthi wena asiguqe ngedolo athi hey what a waste of time. And ukuhamba nomuntu ongaboshwanga nolima liboshwa. Ukhulunywe last week bese Davidton. Mama wethu mama mabuza. Ukhuluma ngowesifazane waseshuneni. Uthi lo wesifazane waseshuneni uma kuzofika umprofeti emzini wakhe uthi lo waseshuneni uma umprofeti ekhuluma naye ngoba akushona indoda yakhe. Ngiyacabanga ukuthi uma kuza lo mprofeti wayengasho ukuthi uyazi ukuthini mina nginandoda. Ngathi sengithola ibonus ukuthi sowufikile wena. Umbuza nje izwi elilodwa ukuthi unani? Uthi nginamafushanyana nje, amafutha inketshezana nje amafutha ukuthi ngidle nabafana bami. Oh Jesus. Uthi inketshezana yamafutha. Uthi hamba umuntu wesifazane uyafuna izitsha ngoba makhelwane. Uyaphuma lo wesifazane uyofuna izitsha. Qaphela ukuthi izitsha usifune kubani. Qaphela ukuthi uzithole kuba yes sile kwamakhelwane. Kodwa uzithole kubani? Uzithole kanjani? Uma ebuya lo wesifazane ngithanda into ukuthi umprofeti uthi kuye ngena ekamerweni uzivalele namadodana wakho uthi uthathe lo nkeshezane okhuluma ngawo uthele kulezi zitsha engikuthandayo ukuthi ziyayanda amafutha azayanquma. Uthi hamba ke umuntu wesifazane uyothengisa wonke abantwana bakhe ayanda amafutha ukuthi angeke kwenzeke ukuthi sibe sila ungabathola amafutha. Ungene indlela ongene ngayo uphume ulokhu kunjalo. Sizomcela nje uNkulunkulu ukuthi thina siboshiwe abantwana basekhaya. Akumnandi ukuboshwa.
Hallelujah, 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 hallelujah. Itheme yethu ithi ingabe unobani emkhunjini. Ngizoba very short on this. Ngizobiza abalandelayo egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithanda nje ukuthi ngizobabiza abazalwane. Bengithanda nje ukudlulisa nje umuntu nje omncane. Ngicabanga ukuthi ngeke ngize ngithathe ne5 or 10 minutes. KuSamuel wesibili chapter 21 verse 8. Verse 8 noma ngithi ngawufundi mina ngizoyifunda manifike emakhaya. USamuel chapter 2 uSamuel wesibili chapter 21 verse 8 to 11. Kimi nje engathi ngingakhuluma ngithi hlalani kimi mina ngihlale kimi. Sizolungisa sizokwakha nje owesifazane enkosini. Ngithanda le wesifazane uma uyifunda le ncwadi ikhuluma ngoRispa. uRispa wahlala nezidumbu. Uhlala nabantwana bakhe sebethule. Kodwa engikuthandayo ukuthi uRispa uyaphebeza. uRispa uyaphebeza, uphebeza ukuthi lezi dumbu mazingadliwa yilwane. Amanqe ilwane ebusuku ulokhu uyaphebeza. Uyaphebeza uRispa ukuthi sizelo lokho nje ukuthi bantwana basekhaya sizophebeza kunakho konke. Phebeza abantwana bakho behluphe ekhaya uthi ngizophebeza. Phebeza izinto zingahlangana abantwana bethu sibabiza ukuthi abantwana benyawupe. Phebeza. Phebeza ekhaya kungasebenzi umuntu. Silethe lokho nje inyanga seyiphela yegcineni ukuthi sizophebeza abantwana basekhaya ukuthi angeke kwenzeke ukuthi singene sinje siphume singakuzwanga ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngiyaqhubeka abantwana basekhaya siyala kule nkonzo. Mama wethu ozosipha izwi lokwendlala umama wethu Mama Thabisile Ntombela egameni kaJesu Kristu. Amen. Ngiyabingelela bomama bami, ngibingelela ngegama likaJesu inkosi nomsindisi. Ngithi ngiyanithanda bomama bami. Enyangeni yabomama sengathi ubaba uNkulunkulu angahlezi njalo ahlela sigcinile sabomama ngoba kukhona ukuthi
ufuna ukuhamba nobani kanti akwakathandi ukungena kuye. Phela le ndoda lena ithanda abantu abaza kuyo, ayifuni abantu abangezi kuyo. Amen bathandekayo. Singathi masiya kule ndoda siye siphelelisiwe kuyo. Amen bathandekayo. Ngithande izwi umama lethu makalifunda kuMathewu 28 uma lithi zanini kimi nina nonke enikhathele nenisindwayo ngiza kuniphumuza. Amen bomama. Sengathi singaya kuye sikhathele sinjena, kepha masifika kuye sifike siyinikele kuye ngoba yena uthi uyakwazi ukukhumula umuntu omdala kumuntu bese amnika umama umuntu omusha. Amen bomama. Sengathi singahlala kuye sihlale sithembekile kuye. Amen bomama. Sizofunda incwadi. Amen bomama. Incwadi kuJohane. Amen bomama. uJohane John 6 bomama. Amen. uJesu uyisinkwa sokuphila. Amen bomama. Amen. Amen bomama. Amen. Sesimfumene ngaphesheya kolwandle sathi kuye, Rabi, ufike nini lapha na? uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini aningifuni ngokuba nabona izibonakaliso kodwa ngokuba nadla okuphelayo uyakunipha khona indodana yomuntu ngokuba uyise uNkulunkulu ubekile uphawu lwakhe kuye. Amen bathandekayo. Thiwa umama udle lo Jesu Kristu. Amen bathandekayo. Ayisinkwa esuphila. Amen bathandekayo. Umama kasihlephula asinika sona. Amen bomama. Sidla isinkwa okuyisona sona. Sidla isinkwa esuphila okunaphakade. Amen bomama. Liyasho lapha yana lithi badlile ukudla okuphelayo ngoba bona bathanda ukudla okuphelayo, kepha kufunakala ukuthi ngabe badla ukudla abazotoba kudla bakudle kuhlale kubo. Amen bomama. Sengathi uNkulunkulu kule nkonzo yabomama yomkhumbi singangena noJesu Kristu, singangeni sodwa bomama, singangena sembathiswe yena. Uyingubo eyokuphila, akayona ingubo nje yena, kepha yena uyile ngubo othi mawuyimbathile uyibona ukuthi ngembathe yena uqobo lwakhe. Amen bomama. Sengathi singahlala kuye simfumene yena ngaphesheya. Amen bomama. Amen. Simfumene ngaphesheya. Amen bomama. Kudingakala sihlale kuye, sihlale sengathi siyaqala, singahlali nje bomama silingisa intombazana uMaria eyathi makangena ekhaya kubo, kepha yena wakhetha ukuhlala enyaweni zakhe. Amen bomama. Uthe maqeda ukuhlala enyaweni zakhe wakhipha umfuma wamafutha wamgcoba inyawo zakhe. Sengathi singamgcoba nathi simgcobisise bomama, simazi ukuthi uyinkosi nomsindisi. Amen bomama. Sihlale kuye, sinamathele kuye. Amen bomama. Ngithanda umama ke mina ogqokisiwe ngoba umama ongagqokanga angabambeki, kodwa umama ogqokisiwe uyakhona ukumbamba. Amen bomama. Sengathi uJehova angahamba nathi endleleni, angahamba nathi uNkulunkulu njengoba isihloko sithi uJesu isinkwa esuphila. Sengathi singahlala kuleso sinkwa esuphila esuJesu oyinkosi nomsindisi kuze kube phakade namanje.
Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu. Hayi nezami zasuka. Okhulume kamnandi mama. Hallelujah. Mama Ntombela. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu akubusise. Iyaqhubeka inkonzo yethu egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Mama Ntombela ubedlalela izwi sizothola undodakazi nondodakazi ke la lo ndodakazi omdadlanyana bese sokuba nondodakazi olamanayo. Nginamadodakazi ke nje la amaningi. Uzokhuluma uma undodakazi yami uEnijulane egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Udibana singa Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Jesu lilanga Hallelujah. Yabingelela bomama egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Ngibingelela ubuholi bonke ngihloniphile. Uthi kafushane bomama ngoba ngibona nesikhathi kanti ikhuluma isekhona. Angikwazi ngizokwenza kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongisiza. Usho njalo uma usuthi Nkosi mawungithuma uthi ngifike ngithini. Uthi ngizohlala olwimini lwakho. Hallelujah. Mawehla nencwadi kuJohane abafundi bayamlandela. Balandela uJesu but ngoba uJesu wethu uyilanga lomphefumulo. Uthi kahle kahle nina anifuni mina but nifuna isinkwa ngoba nilambile.
Sisenyangeni yomama bomama. Kuyi privilege ke ukuma ngizokhuluma nenzala abantu ngimncane ngingelutho. Amen. Manje ngizokhumbuza umama ukuthi kuyenzeka ungamfuni umnikazi but ufuna izinto zomnikazi. Kuyenzeka umama angafuni iphilisi noma umjovo but akufuni ukuphila. Haleluya. Manje uJesu uthi kahle kahle mina anifuni mina. Nigcwele nje ngoba nibona imangaliso. Inkinga yenu anifuni ummangalisi, nifuna imangaliso. Usengayibuka kumama ukuthi kahle kahle mina ngumama onjani. Ngilo mama ofuna uNkulunkulu, ngilo mama ofuna uJesu, noma ngilo mama ofuna abantwana bami baphumelele. Haleluya. Kuyenzeka umama amadolo wakhe abe clean. Umama oqaphelayo kuguga la. Kuba right la. Ngoba ubalekela ifence. But uyazi ukuthi kukuphi la landa khona amandla. Uthi uJesu kahle kahle wena awufuni mina but ufuna izinto zami. Inyanga isiyophela yomama. Sizothi lo mama nalo mama akabheka ukuthi kahle kahle ufunani, ufuna bani. Ayi ashesha kwabathengisayo. Usho njalo bhala kahle uthi isikhathi sisekhona sheshisani niye kwabathengisayo. Ngoba abonakala amakhosikazi ayefana nathi, amfakile ugreen, amfakile ublue, amfakile white, kodwa kwakuyilabo nalabo ababephethe into efuna uNkulunkulu. Sisenyangeni yomama. Kwangathi kimi bekungaba inyanga yomama kusukela January nge-1 kuze kuvala unyaka December nge-31 ngoba sikhuluma songobile inyanga ngizophuma bese ngithatha umkhuba wami. Kanti like lathi iBhayibheli khumula umuntu omdala athi thina sisesivumelwane nesisha mara kuyenzeka umuntu mama osesivumelwane nesisha aphile ngenkambe endala. Athi kahle kahle mina bangazi. Angithi mina naloba benginayo uyangazi. Nabantwana bami bayangazi ukuthi kahle kahle mina avela mina kumama uthi uJesu anifuni mina, nifuna into zami. Sizogijima bomama siyofuna uJesu, siyofuna uNkulunkulu, siyofuna umthathu bezulu ukuthi kahle kahle baba wena ungubani. Aphendula athi nginguye. Enginguye. Haleluya. Nginezwi nje nami bomama engizolishare kancane bese ngihlala phansi egameni kaJesu. uJoshua wokuqala iverse 17. Isihloko uJesu uyala uJoshua ukuwela iJordan athi 17. Njengalokho samlalela kukho konke kanjalo siyakulalela wena. Kepha kuphela uJehova uNkulunkulu wakho makabe kuwe njengalokho wayenomose. Yes Lord. Yes Lord. Sengikhuluma njengendodakazi. Siyabonga Nkosi. Fihle gazi. Uyabona mama ngizokulalela ngoba wena ulalela uNkulunkulu. Bathi sizokulalela. Kahle kahle silalela wena, silalela lo mlalelayo ngoba siyayazi sosi yakho ayisoleki, ayinangabazeka, ayinamibuzo. Sizolalela wena ngoba uNkulunkulu uJehova wakho uMose naye wamlalela. Sizohamba emva komama, abomama bazobaqotho phambi kwethu sibalalele, hayi ngoba silalela bona kodwa ngoba sibuka isosi. Ukuthi umama usosa kuphi, umama kukuphi la yakhona, i-direction kamama yini. Asimdingi umama ongena direction, ongena direction namhlanje kwanami angibuyele kwabathengisayo ngiyothi konje baba mina wangithuma wathi ngenzele. Ngoba sibaningi sigijima nebhayithini mara sazi siyaphi. Siyagijima sibanisile sesithi siqonde ekhaya kodwa ikhaya silazi. Sithi masingathiyeki ngalutho kodwa thina siyabathiya. Manje umama uzokholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi alifake ivangeli. Uthi uJesu kahle kahle thina okwethu ukuthi sitshale imbewu. Akusikho okwethu ukuthi sinisele noma sibheke ukuthi ikhula kanjani noma sibheke ukuthi ivuthwa nini. Athi uyeza umniseli okwakho ukuthi utshale bese uyaqhubeka. Sizotshala bomama ivangeli, nilitshale ningathuli ngoba
Mawugini. Osia. Hallelujah bantwana. Ngineyikhulume eziningi la. Before sizongena kwi-motivation yethu esizoyiphuwa umama wethu umama Simelane nomama wethu uDr. Sizakele Mpokazi. Ngizobacela nje abazoza ngapha bezokhuluma ngoba sinomlayezo okumele ukuthi abazalwane baphume beyozwini egameni kaJesu Kristu. Mama wami Musikali ngicela ukuthi usonke. Baba wethu wasemanzo ezolwini ke ngiyabingelela esizoshona ilanga siyabeletha ke noma sesicedile ukubeletha uma kuzovela uDavid abafazi bake batshintsha isidwa abomama banesifuba bake bathi uma bahleba nomunye umama wathi umyeni wakho uthi mangene ekamereni nomsibani izothi iBhayibheli ngesiJuda ongene ekamereni lomyeni umboza ikhanda wakhumula impahla zokusebenza wazinika umisisi sangishumama muku mama ohleba ubaba umama nendoda nebandla nabantu abakhe akulungi yabafowethu akulungi siyalimala ngoba likanathizwe eBhayibheli phuma kwabakele uye kwabezizwe ufika kwabezizwe ngofuna ukuthulule kube uye nomama obophiza into. Haleluya. Mama uSibili uphethe mama inkinga zabayifana ungahlekisi nangoye ungahlekisi nangoyedwa kuyikade ezulwini ungaqala wena umama nangabe uvelelwe yinto ngiyabashiya mina ngibaphethe ngonosile bayazi ukhona umkaNkosi lapha ngiyabashiya bangithole phambili ngiyaphuma esisukwini
ngiphuma mina esiqubini muku mama olaya kanye nesiqubu muku mama uveza ubungunu bomunye umama unosine lo wethu ngelilanga bake bambiza ngenye indlela mama bake bathi mavo ngoba ngikhathazela kancane endaweni nganguye ebhinoni ngakhathazela ngoba ngikwazi ngiyafana nomama uSibande angikwazi ukubekezela mina kwathiwa simyeke unosine ngathi ushentene wrong likalathi iBhayibheli uma ngabe bedoba abadobi uma bethi oyedwa ngoba ukhona oyedwa ozokhuluma kakhulu kade ukhona ozokhuluma kakhulu kodwa lalela uthini umoya oyingcwele uthi qhuzuka kancane emhlabathini omibona kancane kodwa uyekujuleni uyekujuleni ngane akuye omunye umuntu ekujuleni uya wena mama wangonosini baba kumi mama uSibiyeli mama wakhulekisa abomama ngolosini mubu mama olala anabe embhedeni anabe embhedeni ugogo Nkosi owendeka ikhaya uphumula lokuphelele okungazange kwatshintsha umama uSibiya ngelanga wake ukhuluma ngakho mama uSibande ngafika mina ngina 15 hayi zikhona izinto nasemthandazweni zikhona izinto uyaphi Jesus hayi moya omncane ngikala mama baphethe bayikhulekisa indaba yokushintsha amajoyini haleluya akukhona kunganaphokozela khona ngoba uzofika uzothatha yiphi uyeke yiphi ngoba amaphepha la manje ngizothi umama wonke abahlale kahle ngiyabonga mntakani ngamshadisa ke nomntwana ekhumuleni ngamfundisa ukuhlabelela ngamthina ngisefa angiyonkolo zathi ukube mina vele kuhanjwe kodwa yini eBhayibheli libile asikhaleni bomama senzeni kahle inkambo yethu mayibonakale ngaphandle uthando kubaholi uthando komama nomunye bambanani athi okhuluma kahle masidonse kanye athi umsebenzi wami nowakho nowenkosi angiyezini mama ongibizile ngoba sabafunde kakhulu ngiyaphinda from Genesis to Sambu kodwa nongezwe ufana nensimbi encencetha angabikho osalayo bahlale phansi bavumthetho ngiyabonga mabhuku siyaqhubeka ngohlelo lethu ngithanda ukuthi
abazalwane ngecapha abanye bazofuna ukusheshe bahambe. Uma uphuma ngapha uzothola ama-ushers wethu ngapha bazoni-serva ngalokho esinakho esikuzamile ngamandla wethu egameni kaJesu Kristu. Ngithanda ukumemezela inkonzo kaMama Nsibande before abazalwane sihlukana ngoba ngitrying ukuthi by 3 o'clock sibe sesiphuma la sonke by 3 o'clock and sineyikhulumi engizozinikeza only 5 minutes kuzongena umama wethu umama Simelane uma qedwe umama Simelane kuzongena uDr Mbokazi sihlobo sami egameni kaJesu Kristu sizwana kwi-offering yethu siza sermon bese sesiyavala. Inkonzo kaMama wethu umama Nsibande izobe ingomhla ka 10 October 2024 izobe ise-J Dumane abomama bamanxusa kula esifike khona sancela nathi bazoba nenkonzo yakamama wethu yoku-ordina umama wethu umama Nsibande nge-10 zika October. Besingathanda ukuthi abazalwane bonke baphumelele egameni kaJesu Kristu. Amen. Ngizobiza ispeaker esilandelayo khona manje. Angizokhuluma kakhulu kodwa nje ngizobiza. Ngicela nje ukubiza umama wethu Mama Apostoli Ntombela. Sizomnikeza 5 minutes ngiyamazi ukuthi udla kakhulu. Ngizomnikeza only Mama Apostoli Ntombela asondele ngaphambili. Uma eqeda lapho kuzolandela uLady Bishop Mabuza egameni kaJesu Kristu. Uma qeda lapho kulandela uLady Bishop Hadebe ebandleni laseNtokozweni. Bese sesilandela umama wethu Mama Ngcobo at the House of God. Bese sokuba umama wethu Mama Nonhlanhla kwicima mlilo from Orange Farm. Inkosi yomsebenzisi. Mkhulu ngiyabingelela kakhulu egameni kaJesu ngiyathoba oma bonke abahleli ngapha gogo Zungu gogo Mtsibande ngiyabingelela inomngani wami nathi inkinga yakho uzongisabotage Jesus
ngilethwa lokho kokutsibanda ukuthi ngakhiwa i-altar. Mina ngisasela generation ye5 cent eyayinikelelwa cheap. Ya respect umnikelo ngosuka. Till today ngiyazi ukuthi khona izinto oyithola kuNkulunkulu ngomnikelo. Ngisho lowo 5 cent owakhulisa mina. Namhlanje silwela ukulandelwa ama-crowd. Sikhipha abantu emasontweni ngemali. Kanti inkinga sina-altar. Akushintshe bona ukungcono kodwa hamba nabo ngokubazi enhlizweni yami uyabusa Nkosi uyabusa enhlizweni yami Sibanda noma uNkulunkulu angayithatha manje anginankinga ngoba ngimkhonzile uNkulunkulu ngiwiki ngamkhonza uNkulunkulu ngingenamandla ngamkhonza uNkulunkulu ngingenamali noma ngangithatha manje ngingafika ezulwini ngithi awuhlehla kancane yabona into engiyenze ngawe emhlabeni inkulu kabi ake kwathathwa inkosikazi ngihlala phansi ethile yaqhutshwa abantu babekhona besifazane kwathiwa inkosikazi mayiqhutshwa ibanjwe eqhotsheni iqhutshwa abantu basazoqhuba lalelani bazalwane umuntu weqebo uyangena ekuhlazekeni uma uNkulunkulu ekuphathisa icebo lakhe usazohlazeka into eyisimanga bakhamukele bewu-5 niyendaweni ebalulekile awusanibonani esontweni jabuleni ukuthi baqhubela kuJesu bayiqhuba inkosikazi bayisa kuJesu bathi bayayihlaza kanti bayise enkosini bayihambisa nayo sengihlala phansi ishawa into encane gogo yayilento engishaya yileyo ukuthi uJesu wabhala imibhalo emibili ngesandla sakhe shayilonto ngihlala phansi mabefika bathi kuJesu simbambe oqotsheni ephinga lithi iBhayibheli babefuna ukubona ukuthi uJesu uzokwenzeka isilwane sakamhlola sibhalela ngomunwe phansi asisho lutho mbili lembhalo owokuqala umbhalo wabhalelwa abantu ababeletha umuntu owesibili umbhalo wabhalela umuntu owayelethiwe sondelani omama owokuqala wabhalelwa abantu ababelethiwe owesibili wabhalela umuntu owadelethiwe uthi owokuqala umbhalo ngathi ngiyabona ebheke phansi mamzungu bethi nangu simbambile mayibhala uthi akusekho ukulahlwa kuKristu Jesu noma singakuqhuba akusose walahlwa vusa ikhanda noma wayengayishongo lento ukuthi onesono kwangasadingeki ngoba umbhalo wasokhazile ukuthi uma uKristu Jesu wena ngakulahlwa ungaxoshi umuntu bayeke Nkosi yami bayihlebela labo ungabaxoshi bayidlulisa uthi owesibili umbhalo uJesu bayiqeda uthi ongenasono akalahleli itshe bayabaleka bayahamba uyaqhubeka futhi ubheka phansi uyayibhalela ubhala umbhalo wesibili bhomani ubhalela lo mama olethiwe uthi
bathi bayobhala lo mbhalo uthi uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha okudala udlulile konke kusha. omama egameni likaJesu. Hayi kumnandi kuba la. It's nice to be here. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi namhlanje siyagcina. Asisazi nokuthi fanele sithini gogo. Soloko saqala ukukhuluma kuleli nyanga. Hayibo. Singalali. Thank you Lord. Hayi basalwane. Jesus. Sizonibongela basalwane. Sizobongela gogo. Egameni likaJesu. Sizobongela mama Sibiya. Usingaye egameni likaJesu. Kuningi bengaxoxa ngawe. Kodwa ngenxa yesikhathi engiphiwe sona kuningi bengakusho ngawe mama. Kodwa manje kunye ngizokusho ukuthi ngizothi kuye abantu laba. Abantu laba mama. Haya sisizwe inkongo lesi. Ethi balala bephenduka. Kodwa linye jizwi mama. Engililethe kuwe. uTimotheo wesibili uchapter 2 uverse 15. Ngilethe lokho nje mama Sibiya. Khuthalela ukuba
uziveze uthembekile. uNkulunkulu ubeyisisebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso, esiqondisa kahle izwi leqiniso. Uma uhamba ngaphambi kwabantu mama, ngithe kuye abantu labakusizwa inkomo. Uma uhamba nabantu abahamba endleleni bahambe bekhuluma, abaqeda ukukhuluma noma wenza kahle noma wenza kabi, kodwa abantu abaqeda ukukhuluma. Uthi-ke umpostoli uPawula, wena ziveze uthembekile. Hayi kubo kodwa kuye. Hayi kubo Mahadebe kodwa kuye. Uthi ubeyisisebenzi esingenawo amahloni. Mawe, isisebenzi esingenamahloni. Lithi iBhayibheli isikhathi sikhona noma singekho, kodwa khalima. Ungavumeli konke. Ungavumeli konke. Hayi sema uNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu seyaphela, ngithi angithi because MC. Seyaphela 5 minutes. Hayi sentoshwa nawe mama. Kodwa izwi likaNkulunkulu lithi lona khuthalela. Usiveze. Kodwa ube yisisebenzi esinganandaba ukuthi uma ukhuza bazothuthana. Kodwa ngithi asabi nako konke kuNkulunkulu, futhi asidli konke. Futhi asiphuzi konke. Uyangichaza la ekugcineni ukuthi khuthalela uziveze uthembekile. Asho ukuthi kuye 5 minutes abantu engizobabiza baziveza kanjani. Ilapho mntakazi. Egameni likaJesu nje unobani emkhunjini. Amen bathandekayo. Ngibuka ke ibandla likaNkulunkulu malisahleli itini sathu nobani emkhunjini. Ngibuka ke umkhumbi owuwe noyimi ukuthi njengoba ke kuthiwa unobani omkhunjini, kungenzeka kube lo mkhumbi wena owuwe uhamba wedwa, akekho umuntu onayo. Amen bangcwele. Yes Lord. Enhlizweni nami kuvuka umama oqeda kulala, umama Mbokazi, uZanele Mbokazi. Amen bathandekayo. Uma yethu wasifazana kaklini isikhwama sakhe. Amen bathandekayo. Ngibuka ukuthi sesibahle sinjena endaweni kaNkulunkulu. Isikhwama sakho siklini na. Amen bangcwele. Ngibuka ukuthi mangathwa nje manje asize nezikhwama zethu siyivule, awekho yena amaphepha amaswidi labe siwadla manje. Amen bathandekayo. Uyabona mayisathi uwesifazana kaklini isikhwama sakhe, bese ngiyadleka enhlizweni yami ukuthi ngihamba phambi kwabantu, kungenzeka
ukuthi impilo yami iklinekile na. Amen bathandekayo. Ngoba kungenzeka mama Sibiya ukuthi uholo mama benkululeko kanti esikhwameni kukhona ama lipstick akudala. Amen bathandekayo. Kungenzeka ukuthi sihamba phambi kwabantu sibakhomba indlela kanti thina indlela iyasihlula. Amen bangcwele. Kungenzeka abaholi bami, kungenzeka ithando zami ukuthi sithi nayi indlela kodwa wena indlela kodwa mina nawe indlela iyasihlula. Amen bathandeka. Angathi namhlanje besingabambelela kule team okukhuluma namhlanje ukuthi unobani emkhunjini. Amen bathandekayo. Uyabona ohamba nayo uzathi ngihamba noJesu, athi ngihamba neqhawe, athi ngiyathela ngesipili. Ngoba khona lo hamba naye. Amen bathandekayo. Kodwa bawuhamba wedwa uyaziyabonakala. Baholi yaziyabonakala. Mawuhamba wedwa ukuthi lo mama umholi kodwa uhamba yedwa. Amen bathandekayo. Akekho ahamba naye. Makuthiwa unobani namhlanje. Ngibonga izikhulu zami. Mama Zungu ngiyabonga. Ngoba namhlanje ngoba ngikhona ukuma phambi kwabantu ngenxa kaMama Zungu. Owangifundisa ukuthi owesifazane uyathoba, owesifazane kumele ahleleke, owesifazane kumele angabi nalo ngishiphunga. Amen bathandekayo. Ngoba kubo owesifazane ehamba endleleni kodwa kube nokodwa. Siyazi ke kodwa ukuthi ukodwa uyamthola noma ungenzanga lutho. Kodwa hleleka umuntu wesifazane. Bomama benkululeko. Nangu mama Sibiya umholi phambi kwenu. Sekukhulunywa kakhulu ithando zami. Ngicela ukuthi uyabona ungumgcotshwa kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukhethe yena. Like lithi izwi leBhayibheli kuJeremiya lithi ngamazi. Lithi ngamazi esasesibelethweni sakamama wakhe. Manje ugqobo aphiwe lona umama Sibiya akekho omunye ozolithatha leyo nduku anikweze yona ukuthi anihole bomama benkululeko. Kungabi bikho namunye ongacabanga ukuthi le nduku ephethe umama Sibiya yena ngakhona ukuyiphatha. Amen bathandekayo. Izinto aphemba kwamasephuluhle. Abasefesu besithupha ngizofunda lapha ku16 ithi kukho konke nithatha isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yomubi. Mama Sibiya kukho konke thabatha isihlangu sokukholwa ozokwazi ukuthi ucime ngaso yonke imicibisholo yomubi ngoba omubi usazovuka abantwana basekhaya ngoba uSathane akayifuni into enhle ukuthi abazalwane bevalelwe esibayeni sikaNkulunkulu. Abhodla uSathane azezibhubesi abazalwane bamamela into ebhodla ngaphandle beqe esibayeni baseqe isibaya kanti bazisaphi ebhubesini. Ngakho abantwana basekhaya ngithi uNkulunkulu anibusise enikwenzile kuhle kakhulu. Mama Sibiya siyabonga omama obaphethe uma ngabe nithema nihlala phansi nibonisana nayenza lo msebenzi omuhle kangaka. uNkulunkulu anigcwalisele kukho konke la nithethe khona. Amen. Iyo lendlela.